Ukuphupha abantu belwa, wena uphunyuke. Sanibonani, sanibonani, sanibonani. Khona obhalile wathi yena-ke unokuphupha ephusheni engathi kunokuxatshana kuyaliwa, kodwa yena ekugcineni aphunyuke. Hhayi, okusho ukuthi idlozi lakho liyakulwela phela. Inhlahla nje leyo engandele bani liyakulwela idlozi lakho, alifuni nawe. Bengicela ukuthi olalele njengamanje phuthuma ku-YouTube, usesho ukuthi Sichaza Amaphupho, our YouTube channel, futhi u-subscribe. La ku-TikTok uyasifolowa bakithi, ku-Facebook Sichaza Amaphupho 2, ufike ulike ipheji lethu. La ku-TikTok ungangi-inbox nje ucela inamba ya WhatsApp ngizokunika nisale kahle.